This is my Pokemon. This is my Pokemon. This is my Pokemon. This is my Pokemon. Pokemon zohambisela kwakhe lapha u-Ascream lapho umntana umuntu athi ukhotha ngaphansi kwesihlahla athi ukhotha liyashisa nelanga lithebhe Nkosi yami uphuma Pokemon wena Pokemon Sure Doris kade ungimemeza ufunani ha kade ngimemeza Pokemon awuthathe nawo Ascream uhambise lapha ngaphansi kwesihlahla kubaba wakho athi ukhotha Nkosi yami umntana umuntu athi ukhotha ehlisa ilanga lele lishisa liyashisa nelanga awuthathe mfana wami wazi wamnandi wema umnandi yazwa umnandi Doris kwehle siphundu hayibo babaza Doris ngisehlane ngisegibhite ngihlale noJosepha sidla ice cream Pokemon ngithatha kanti wasifuma mbiyonezi baba kona babani angisho ukuthi wakho Pokemon ngithatha wasifuma mbiyonezi baba kona babani cha phela mina Doris anginababa kusho bani lo lapha basihlahla ishende lakho leli hey kuyona baba wami ishende lakho ngini baba wami namnaba mawuto Anthetha stream lo ngise baba nginayo mina. Ngakuthengisa eshendeni lakho hayi baba wami. Unababa mina. Wena Pokemon awukwazi ukushintsha into ngale uthi agena ubaba wakho lo. Awukwazi ukushintsha agena ubaba wakho lo. Wonke umuntu engihlangana naye empilweni yami engithandana naye noma engijula naye noma engihlekisana naye ongubaba wakho. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ubaba wakho lo. Uyabona mawami we Doris. Ngizokutshela kube ukugcina yena namhlanje. Yabona la shende lakho. Ngifuna liphumile la emagcekeni akongcolosi. Mangenjalo uzokwenza. Makungenjalo Pokemon uzokwenza njani? Mayingaphumi ekhaya uzokwenza. Yini uzoyenza? Ngeke usiwenze lutho. Muswami lo, muswa bongcolosi. Cha phela wema wami mangenjalo. Ngizolitshela yonke imigilingwane yakho. Ubulokho uyigila sonke lesikhathi singakafiki. Ukuthi wena uyathakatha. Ngiphinde ngilithathe ngilise lapha ka round. Ngiyolibonisa imfene yakho. So ke sibone ukuthi ngeke nilihambe mase libona imfene yakho. Hey, wahleka ntombi kaDoris. Pokemon awukwazi ukuzongithusa emzini wami. Umzwami lo mfana wami. Lo muzi lo umuzi wami. Awukwazi ukuzongithusa emzini wami. Lo muzi lo mfana wami ngawushiyela uNgcolosi. Ngoba mina ngangigana uNgcolosi. Awukwazi ukuzongithusa emzini wami. Uyambona loya ungathandi etshitshi. Baba wakho. Thanda ungathandi mfana wami. Awukwazi wena uyazi wena mina ngifundisa abantu namhlanje. Wena mina ngifundisa abantu ukuze uzokwazi ukuhlonipha nangelinye ilanga. Wena uhloniphe wena. Doris, kwesibili ungishaya ngempala ngenxa lelishende lakho. Yabona Doris, ngeke ngivumele lento yenzayo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngeke ngize ngivumelela emagcikeni akongcolosi. Ngeke iziyenzeke lento leyo. Ngikutshela namhlanje futhi, lelishende lakho liyahamba noma mina ngizolitshela ukuthi uyathakala. Ngilitshela ukuthi wena futhi walibulalela unkosikazi walo ngoba ufuna lona. Wonke lamangalanga sokubona ukuthi ngeke angikhole mase ngimkhombisa imfene. Doris mina ungazi kahle. Awungazi kahle Doris. One umbiza ngobaba wami akuyeni baba wami lo. Two ngizokukhombisa ukuthi ngubani. Wayizala insha ifana nawe. Namhlanje ngizokukhombisa ukuthi wazala insha njengawe. Uqinisile mfana wami. Ngazala insha efana nawe. Lalela ke ngixoxele mfana wami. Yangibona mina uDoris angizalwanga izolo. Kade ngazalwa mfana wami. Yasibona sonke lestrati. Yonke lemizikali ibhungane yinxa yami. Ngeke kuze kungihlule
ukugudluza endleleni yami weMabhokolo. Uyabona wena uzolandela uyihlo ngoba uyihlo wayengihlukumeza. Uyabona namhlanje mina ngizokutshela ngqo enhlambini zamehlo mfana wami. Ngiyakuzala yimi engakuletha kulomhlaba futhi angqeni ukukususa kulomhlaba. Yanezwe ukuthi ngidini weMabhokolo.